Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizothanda ukuvula ngomkhuleko njengamanje. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Wena uNkulunkulu onamandla okuphulukisa yonke imoya ngezwi lakho ekuyilona elisihlambululayo kukho konke ukungcola. Siyakubonga Nkosi Jesu kuba wena ungcwele, ukuba izwi lakho linamandla okusikhulula kukho konke ubumnyama nokudwanguza ebumnyameni liwukukhanya empilweni zethu. Baba, izwi lakho akube yilona njengamanje elizokhanya libe isibani, liqaqa wonke amaketanga obumnyama nobuwula bokugcwalisa zonke inkanuko zenyama. Sithi ngegama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu nangezwi lakho ekuyilona elisikhululile nelisikhululayo kuzo zonke izinto zenyama, alifeze umsebenzi walo Nkosi olithumile umuntu isidalwa sakhe semhlabeni, athi mayezwa izwi kube yilona elimenza athathe isinqumo sokuthi ahlukane nokudwanguze bomnyameni nokuphila nenkani, egcwalisa imisebenzi enkanuko ngokwemisebenzi yokukhohliswa namadimoni kaSathane. Sithi izwi lakho Nkosi alifeze umsebenzi olithumile ukuba lwenze egameni lenkosi yethu Jesu Kristu enamandla, eyinkosi nomsindisi, ngoba ilona uthando lolu Nkosi esilibonayo kuwena, ukuba kungabhubhi nomuntu oyedwa kodwa bonke beze kuphendukeni, basindiswe bahambe ngokungcwele. Ngoba Baba, sesifikile leso sikhathi umuntu engenakho ukuyilandulela, sesiphile ezikhathini zokugcina Nkosi. Wena ufuna abantu bakho babhubhe, kodwa uthanda ukuthi bonke abantu bazi ukuthi wena ungcwele nokuthi ubabizile ukuthi baphile ngobungcwele, ngoba wena ungcwele Nkosi. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, busa Nkosi uJesu manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngizokucela ukuthi bonke abanamabhayibheli bakhiphe amabhayibheli abo njengamanje la bewabeke khona, bawathathe. Mase ngithanda ukuthi nalabo abanamabhayibheli asemafonini bawavule, ucishe idatha njengamanje ingakuphazamisi, cishe i-TV ingakuphazamisi, ngoba zonke lezi zinto zikhanukelwa inyama ekhohlisayo nekudukisayo. So cisha njengamanje, angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe bafo. Over to you. Siyabonga. Sibingelele bazalwane. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi, okuyena umholi wethu kukho konke esikwenzayo, okuyena mbusi nonikiwe amandla emhlabeni nasezulwini, okuyigama lakhe liphakeme. Noma ngabe ubani ozizwa sengathi yena akabelongi kuKristu, uyazikhohlisa. Sithi igama laJesu Kristu liphakeme, alikho elinye igama engaphezulu kwalelo gama lelo. Amen. And sithanda ukubonga uNkulunkulu ngokuthi anikele ngendodana yakhe yona yodwa. Ayikho enye emva kwayo noma eseceleni kwayo. Le ndodana yaba khona eqaleni before kwakhiwa umhlaba. Amen. Igama lithi Jesu Kristu laseli haleluya, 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 laselikhona. Leli gama leli ligcotshwe emazulwini. Igama likaNkulunkulu alinike indodana. Igama likaNkulunkulu alinike indodana. Igama lenkazimulo, igama lokudunyiswa. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe. Sithula ubufakazi bokuthi munye uNkulunkulu, uNkulunkulu ongenamphelezeli, uNkulunkulu ongenamhlangabezi, uNkulunkulu ongenambonisi,
uNkulunkulu ozakhele konke ngamandla akhe, ozimele, owakhe izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi, engazange acele usizo lamuntu. Namanje uNkulunkulu uyena osiholayo kukho konke esikwenzayo. Amen. Thina abangcwele siyalazi lisho ukuthini igama likaNkulunkulu. Nazo izoni nabezizwe bayazi ukuthi khona uNkulunkulu, kodwa igama ukuthi lisho ukuthini abanakho ukwazi. Ingakho simi la sizama ukuthi sichazisise ukuthi igama laNkulunkulu ngabe lisho ukuthini. Igama laNkulunkulu ngabe limele ini. Siyambonga uNkulunkulu ngobuhlakani bakhe nangokujula kwakhe ongasoze beqiwa umuntu, kodwa yilabo abazithobayo nabazinikela kuNkulunkulu ngeimpilo zabo nangemoya yabo nangeinhliziyo zabo, abakwazi ukuthi bezwe izwi likaNkulunkulu ukuze bezokwazi ukuthi balandele ezindleleni zikaNkulunkulu uma bezithoba. Ngalokho sebeyokwazi ukuthi bathole ubuhlakani bukaNkulunkulu. Ongiphi incwadi yamahubo yokuqala? Nothi incwadi yokuqala, ongiphi isahluko sokuqala samahubo verse 1. Incwadi yokuqala amahubo isahluko sokuqala verse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zabantu ababi, ongemi endleleni yezoni, ongahambi ngendlela yabantu abayizoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngendlela yabantu abayizoni, ongalaleli abantu abayizoni, ongahambi nabantu abaziqhenyayo noma omaphambi kwabantu abaziqhenyayo. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Kepha ukujabula kwakho njengomuntu obusisiwe ngokungahambi indlela zabantu abambi, nongathathi imiyalelo nemfundiso zabantu abambi, kodwa ke ukujabula kwakho kukuwo umthetho kaJehova, Ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. ohlezi efunda esingatha indlela zokulunga zikaNkulunkulu imihla nobusuku, ongakwenzi kanye ngesonto akhohlwa aphinda abuyele endleleni zobumnyama, kodwa ke umuntu ophila ngendlela zikaNkulunkulu mihla yonke yokuphila kwakhe ubusisiwe, ngoba ke sikumelwe ukuthi sihlale ngaphansi kwendlu kaJehova ngokuba uJehova ungumalusi. Uma usuphuma ngaphansi kwesandla sikamalusi, wena usumhlambi uzalusile, awusekho ngaphansi kokunakekelwa. uNkulunkulu uyasinakekela. Konke uNkulunkulu akukhulumayo nakwenzayo uyasinakekela. uNkulunkulu angathatha umndeni wakho wonke ngoba efuna wena, akususe phakathi komndeni wakho ngoba efuna wena. Kungakubi phambi kwamehlo akho nasenhlizweni yakho, kodwa kuNkulunkulu konke haleluya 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 kusebenzelana kube kuhle. Haleluya, glory to God. Konke kuNkulunkulu kusebenzelana kube kuhle. Akukho kwenzeka uNkulunkulu akwenza ngephutha. No, uNkulunkulu akalenzi iphutha. Amen. uNkulunkulu angikhumbuli ngalolu usuku lekuthiwa khona uNkulunkulu oyingcwele lo engimaziyo wenze iphutha, ngoba konke akwenzile ku-perfect. Wenza umuntu wapheleliswa, umuntu perfect. Yes, Lord. Wakunika nentando ngaphezulu kokubhansela ukuze ube perfect ezinqumweni ozozithatha, kodwa ngenxa yokuthi ke inhliziyo ingumkhohlisi, umuntu waphuma ngaphansi kokunakekelwa uNkulunkulu, wafuna ukuzimela.
ngokuba inhliziyo yakhe isimuholele ekubili nasebumnyameni. Ithini incwadi? Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Uma unekhaya eqotho, unobaba nomama, unabafowenu unodadewenu, niyakhuliswa ngomthetho wasekhaya ukuthi nangu umthetho ekumele nihambe ngawo. Wena usuphuma ngaphandle uhlangana nabanye abantu bakwenze ufuna ukuphula umthetho wasekhaya. Gawa soyabuya ekhaya, sobuya nemfundiso ongafundiswanga nayo ekhaya. Usuzilethele isiqalekiso kuwena ngokuba yini usuphule umthetho wasekhaya, wenza intando yabantu bangaphandle abakutshela izinto zokuthi ke ubaba wakho uyakubhedela, methi ke buya ngo5 wena wabuya ngo7. Wena ntombazane bathi kuwena ubaba wakho uyakubhedela, methi ke gqoka isketi, ungagqoka ibhuluku okufanele lathi. Sekuyaba wena ntosifazane uphuma ugqoka isketi ekhaya, mase ufika ngaphandle unesketi osifake unebhuluku olifaka esikhwameni, sugqoka ibhuluku ngaphandle ecasheni, uzitshela ukuthi awubonwa. La ekhaya akekho ophuzayo, akekho obhemayo. Watshela wena mfana ukuthi la ekhaya singcwele, siphila impilo eqondile, asiphuzi asibhemi, sibuya ngo5 noma ngo6. Uhlangana nequlu labafana, uyazimixa nabo ngokuba yini usuqala ukuba buthaka, uthi mobuka ngazi ukuthi impilo ingcono ngaphandle kunasekhaya. Umthetho wasekhaya uyabhora, kungcono ngithi ukuzimixa nalabangani bangaphandle. Qale nikhuluma izinto ezumsangano, bakufundise indlela zokuthi ke ungabi nayo inhlonipho, bakunika ugwayi ubheme, bakunika utshwala uphuze. Uyabuya ekhaya, ubuya ngo9, uba ngumsindo, uyanokha, awusanqenge lutho wena, awusasabumuntu wena manje, usukhathele lo baba wakho ohleze ekutshela izinto, awusezomshini, awusayazi imiyalelo kababa wakho yonke, usuyishaya indiva. Ngenxa yokuthi ke sawuthole imiyalelo ezokukhipha ngaphansi kokunakekelwa. Ithini incwadi? Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni. Wonke umuntu ophula umthetho kunomvuzo wakhona. Ungiphi incwadi yamaHubo chapter 9 verse 17. Wonke umuntu ophula umthetho kunomvuzo wakhona. Akukho kwenzayo kungabi namvuzo. Uma ufundela ukuthi uphase esikoleni, kanjalo noma ufunda iBhayibheli ulifundela ukuthi ke wazi indlela zikaMoya engcwele ukuze uzophasa ekhambeni ngokulunga, ngoba ke awuthola certificate ngokuhamba ngendlela zokulunga zikaNkulunkulu, kodwa uthola izibusiso zikaMoya ngokuba impilo yakho iba nokuthula, uba nokuhlakani, uba nokuqonda. Kodwa waqala wafuna ukuzimela, wafuna ukuzwa ngabanye abantu. Baningi abantu abazenza osiyazi la ngaphandle. Baningi abantu abazenza osiyazi la ngaphandle, bazitshela ukuthi bayazi kakhulu. Kodwa ukwazi kwabo bufana nomuntu omba ithuna. Amen. Ngoba uzongena kulona. Incwadi yasho ithini? Incwadi amaHubo isahluko 9 verse 17.
ababi bayakubuyela endaweni yabafileyo. Izindaba. Amen. Umuntu omumbi umele ukubuyela endaweni yabantu abafileyo. Yes, Lord. Uyongena esihogweni. Yes, Lord. Ngenxa yokuthini ufuna ukuzimela. Amen. Awufuni kube khona umuntu ozokugada ukuze uzoba nokuqonda ukwazi ukuthatha izinqumo ezifanele. Amen. Ngokuba wena emehlweni akho uhlakaniphile. Amen. Kodwa bonke ababi isiphetho sabo singukufa. Yes, Lord. Ukufa ngokolwazi, ukufela esonweni, Amen. ukufa kwasethuneni, bese kuba ukufa kwasesihogweni. Yes, Lord. Ever since ngiqale ukwazi ngoNkulunkulu Amen. nokuhamba indlela zikaNkulunkulu, ngiyakusaba ukona ngoba ke ngiyawazi umvuzo wokuba isoni. Angikhathali uma ngabe kuthiwa ke ngibona ukuthi ngone kancane kumina kukhulu lokho ngoba uNkulunkulu uthi asikho isono esincane nesono esikhulu, zonke izono ziyafana. Babusisiwe abaqotho endleleni, abahamba ngemithetho kaJehova. Incwadi yamaHubo 119 verse 1. Babusisiwe abaqotho endleleni, abahamba ngemithetho kaJehova. Simele ukuhamba ngomthetho munye okaJehova. So uma kwenzeka ngizithola sengenza into ephambene nokulunga, kufanele ngibuyele masinyane ekutheni ngithandaze ngizehlise ngokuba ngisoni, ngokuba angifuni ukuphuma endleleni yokulunga. Incwadi yamaHubo 128. Babusisiwe bonke abamesabayo uJehova, abahamba ngezindlela zakhe. Ngokuba uma sengiphelela kwesaba endleleni engihamba ngayo, okusho ukuthi mina sengiphelela ukukholwa. Ukukholwa kwami kuncikile ekutheni ngisabe umyalelo kaNkulunkulu, ngiwuhloniphe, ngiwugcine, ngihambe ngawo. Ngikumelwe ukuthi ngikwenze lokho noma ngabe kuthiwa ngolunye usuku sengiyavuka mhlambe kuthiwa nginemali, noma mhlambe kuthiwa ngithola umsebenzi, noma impilo yami ngibone ngathi iyashintsha. Kodwa ke ukuzithoba kwami phambi kaNkulunkulu kufanele kufane noma ngisuke ngisehluphekeni. Akufanele ngiziphakamise ngaphezulu komunye umuntu. Akufanele ngisizakale ngokuthi ke umuntu oyisitha sami usehluphekeni, ngokuba uNkulunkulu umfundisile lokho ukuthi bonke abantu bayalingana phambi kwakhe. Akakhethi buso bamuntu. Amen. Ngokuba uthi omubi nomuhle bonke ubadalile banethwa imvula eyodwa, baphila ngaphansi komhlaba owodwa. So ngubani mina ukuthi ngiziphakamise? Amen. Uselapho uzobuyela nje ungiphi incwadi kaLuka chapter 14 verse 11. Kubani ukuthi mina ngiziphakamise? Ngifana notshani obuzabuna, ayikho into engathi ngiyazitshela ngayo. So bonke ngifundile ngesikhathi ngiqala ukusindiswa. Ikhona lokho ekufanele ngibe yikhona, asike isikhathi ezokuba khona isizini lekuthiwa khona ke kufanele ngiziphakamise namhlanje. No. Hallelujah. Incwadi ngokukaLuka isahluka 14 verse 11. Ngokuba oziphakamisayo uza kuthotshiswa. Wonke umuntu oziphakamisayo uya isincwadi othi mawumenyiwe ungazithathi uzibeka uhlale phezulu. Yes, Lord. Hlala phansi ukuze lo mmemile uma kufica uhleli phansi athi sukuma uhlale lapha yana ngifuna uhlale la. Ngoba kubuhlungu ukuthi so uzithathe wazibeka lapha phezulu bese kuqhamuka umlilo omcimbi athi ke no, suka lapho lehlale sikabani wena hlala la phansi. Hallelujah. Ingakho kubalekile ukuthi ngimazi uNkulunkulu, ngimsaba uNkulunkulu, ngingazitshela ukuthi uNkulunkulu sengimazi kakhulu ngoba naku ngishumayela ivangeli lakhe.
Hallelujah, glory to God. Nangelilodwa ilanga akufanele ngiziqhakambise ngizibone ngathi ngingcono kunabanye abantu, ngokuba uNkulunkulu uyasho uthi ningathi nina ningamadodana amadodakazi kaAbrahama, ngoba uNkulunkulu angaphendula wona lamatshe awenza amadodana amadodakazi akhe. Lo nto kusho ukuthi ke akuthi ukuthi bengibona emgaqweni umfana ozenza intombazane noma umfana openda izinwele noma intombazane egqoke ngendlela engahloniphekile bese ngibukela phansi. No, angikho ngcono kunaloya muntu ngoba nami ngangifana naye ngelinye ilanga. Kodwa angikwazi ukuthi ngizisondeze kuyena ngifuna ukuzenza umngani naye loya muntu, ngokuba le ngikhona ngivikelekile ngaphansi komthetho nesandla sikaNkulunkulu. Kuphela kufanele ngimthandazele loya muntu ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu amthinte, amfundise indlela yokuqonda. Angikho ngcono kunamuntu, ngiyashumela le vangeli ngoba ngifuna ukuthi nawe ubone ubuhle kaNkulunkulu, ngikunike i-testimony lokuthi nami ngangiyisoni, nami ngangihambe kumnyameni, ngangilahlekile. Akuzange kube ukuhlakanipha komuntu noma kube uthisha oqhamuka esikoleni. No, amandla kaNkulunkulu, because nami ngangidelela igama likaJesu Kristu, ngithathela phansi ngingazi lutho. Ngokuba oziphakamisayo uza kuthotshiswa, nozithobayo uza kuphakanyiswa. uNkulunkulu akafuni abantu, wathi kuFaro ngokuthi uFaro akafuni ukukholelwa ekutheni uNkulunkulu sekwenziwe zonke izibonakaliso, wathi ngizoyiqinisa inhliziyo yakhe ngoba uphakeme. uFaro wayezitshela ukuthi ungaphezulu koNkulunkulu odale izulu nomhlaba. Engafuni ukudedela abantwana baka-Israyeli eGibhithe ukuthi bayokhonza uNkulunkulu wabo ehlane. Kodwa uNkulunkulu wathi uzomkhombisa. Wazifaka iy'ntwala, wazifaka amaxoxo, wafaka nezifo, wabhubhisa ngisho indlalifa zakhona eGibhithe. Waphinde futhi wavulela abantwana baka-Israyeli ulwandle ukuze bawele. Uma sekuyisikhathi sokuthi kuwela baseGibhithe, walivala ulwandle, bafela olwandle. Kungamandla kaNkulunkulu konke okwenzakalayo. So uma ke wena uzibona ungcono kunabanye abantu ngenxa yokuthi wena unemali noma kini baphila kahle, wena le ngane ezinye ezingenakho ukudla uzibukela phansi, ngokuba kini wena uma ushaya izithupha kuvela amasneaker eNike, awuceli kabili uma wakho, usho kuba ingane uma wakho agxuma hlale, ngoba uma wakho uthi akafuni ubona ingane yakhe ihlupheka. At the same time engaboni ukuthi uyakubolisa, ngokuba uyakona ngalokuthi akunike yonke into oyifunayo. Yingakho abantu abaningi bese begcina bedla iy'dakamizwa, bephuza utshwala, bengabahloniphi abazali ngoba bathola yonke into abayidingayo, baspoiled. Bayaziphakamisa kunabanye abantu. Kungamandla kaNkulunkulu ukuthi-ke le ngane zakho ospoyilayo zigcine zidlalana zodwa ekhaya, ngenxa yokuthi aziconsi phansi, bese ziyakuphoxa ngenxa yokuthi uNkulunkulu azimazi nemfundiso yakhe aziyazi. Kungamandla kaNkulunkulu ukuthi le ngane yakho ethanda kakhulu iphenduke isitabane, iphenduke isifebe, iphenduke isibotho, kanti usuyimisele ngakho konke ukuthi le ngane yakho uzwenze. Ngoba yini? Uyayiphakamisa, nawe uyaziphakamisa. Animboni uNkulunkulu, animazi uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu uyisisekelo sokulungiswa.
sokuthi bonke abantu abaphila ngaphansi kwesandla sakhe bazothe bamesabe ngokuba ke uNkulunkulu onamandla akho konke. uNkulunkulu owazi ukuthi ke usuplanile ukuthi ke uzomshada lo muntu kuthi ngosuku lomshado efonini yakho uthola imessage noma efonini yakhe uthola imessage yenye indoda abathandana nayo sewumisile ukuthi uzomshada. Why? Ngokuba ke kulomdlelwane bene bakha nifike nalana ningashadile nenza zonke izinto ngaphandle kwaNkulunkulu animazi uNkulunkulu nalesonto eliniyalihamba nakhona umfundisi wakhona uyisiphingi noma uyisifebe abukho obulungiswa. Yonke into eyibehavior noma ewumthelele ekutheni umuntu kugcine sekukhona into ekuthiwa isono. Isono isenzo esibi uNkulunkulu angasifuni. Yes, Lord. Uma uNkulunkulu kunesenzo angasifuni esibizwa ngesono okusho ukuthi noma ngabe umuphi nomkhuba oqalayo kancane kancane ongalungile uphenduka into enkulu. Incwadi yeZaga isahluko sesine verse 14. Incwadi yeZaga isahluko sesine verse 14. Ungangeni emkhondweni wababi. Ungahambi ngendlela yabantu abambi. Ungahambi endleleni yabonakeleyo. Ungahambi emkhondweni wabantu abambi. Gwema ukuhamba endleleni yabantu abonakeleyo. Izwi lenkosi liyalungisa. Liyaqondisa umphefumulo womuntu ukuze ke Incwadi yamaHubo chapter 9 verse 17. Isizathu sokusiqondise. Incwadi yamaHubo isahluko 9 verse 17. Ababi bayakubuyela endaweni yabafileyo. Umuntu omumbi ongenayo indlela eqondile. Ongayazi indlela eqondile. Uyabuyela ekufeni. Omunye uthi eseyazi indlela ngenxa yezihibe ezisemhlabeni athole naye eseke emdibeni ekhubekile. Abuyele esonweni. Ongiphe incwadi yeZaga 24. Bonke abezizwe abakhohlwa uNkulunkulu. Bonke abezizwe abakhohlwa uNkulunkulu bayamazi ukuthi ukhona uNkulunkulu abantu bezizwe. Zaga 24. Kodwa ke ukumlandela nokumlalela nemiyalelo yakhe lutho. Cha, abafuni. Bafuna ukulandela into efunwa inhliziyo yabo. Inhliziyo yomuntu ingumkhohlisi. Ayikaze ikutshele okulungile. Lokhu uNkulunkulu akutshela kona okulungile, inhliziyo yakho iyaphikisana nakho. Kunzima ukuphila impilo yobungcwele, angifuni ukuqamba amanga. Umuntu uyangixaka umuntu athi iBhayibheli labhalwa belungu. Wengazibhala kanjani into eagainst yena, into emelene nempilo ephilayo? Ngoba iBhayibheli limelene nesono. Umlungu uyafeba, iBhayibheli alikufuni ukufeba. Umlungu uyaqamba amanga, iBhayibheli alikufuni ukuqamba amanga. Umlungu uyabulala, iBhayibheli alikufuni umuntu obulalayo. Abanye abelungu bayathakatha, iBhayibheli alikufuni umuntu othakathayo. Abelungu bayadivoza, iBhayibheli alikufuni umuntu odivozayo. Yezwa indaba. Ngitsheleke ukuthi wena uqhamuka ngalaphi nale information onayo ukuze ubalekele umlungisi oseBhayibhelini. Ngoba phela ke sifanelwe ukuthi sithobele umthetho kaNkulunkulu sonke. Yezwa indaba. Before umfundele incwadi, hambe incwadi yamaRoma chapter 2. You can start from verse 1. Incwadi yamaRoma isahluko sesibili kwiverse lokuqala. Incwadi yamaRoma isahluko sesibili
ngakho awunakuzilandulela wena muntu. Yayizindaba. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu. Noma ungubani owahlulelayo. Noma ngabe ubani awunakuzilandulela wena muntu. So uma ke uzokhala ukuthi iBhayibheli ufuna ukulikhomba noma ikuphi othanda khona udlela ngesikhathi sakho unamanga. Simelwe ukulandela imfundiso ebhalwe phansi. Ngakuzima ukulandela imfundiso ebhalwe phansi ngoba ifuna ke uphume kukho konke okungalungile. Ifuna wena uqonde ulimi lwakho, ifuna uqonde indlela ocabanga ngayo, ifuna uqonde indlela oziphatha ngayo, ifuna uqonde. Ungabi nenhliziyo elikhuni, ungabi nomona, ungabi intshebe, ungabi umzondi ozonda abanye abantu. Ukuze inhliziyo yakhe ilungiswe. Lithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Uma uthanda umakhelwane wakho ngeke uze umhlebe. Angimfuni umuntu ohlebayo kwamina, angimfuni. Angimfuni umuntu ohlebayo ngoba usho nami uyahleba ngami. Angimfuni futhi umuntu ohlezi enezinto azozikhuluma ngabanye abantu engazi ukuthi yena ulungile. Vele uthule uvale umlomo wakho ongazi uzothini ngoba yini ke mesikhuluma gcina sesikhuluma sesifuna ukubukeka sibahle ngabanye abantu. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu. Awukwazi ukuzilandulela uzitshela ukuthi wena ungcono kunomunye umuntu. Zehlise uNkulunkulu owazi inhliziyo yakho. Okuyena futhi okomelisa abantu ngemisebenzi yabo. Noma ungubani owahlulelayo ngokuba lokho owahlulela ngakho omunye uyazilahla wena. Uma wena wahlulela abanye abantu ngezinto nawe ozenzayo uyazilahla. Khipha izimbiti ezigcwele emehlweni wakho khona uzokwazi ukuthi ukwazi ukuklina abanye abantu ubatshela ukuba nezimbiti. Ngoba uzongikhomba ukuthi nginezimbiti nami ngikhomba ukuthi unezimbiti bese kuba inkombakombani. Asekho manje ubulungiswa ngokuba yini uyalwa ulwela ubulungiswa ukuthi wena right nami ngilwela ukuthi ngiright. uNkulunkulu akasekho lapho. Kodwa ukuba ngivuke ngageza ngaclean ngaqhelelana nazo zonke izinto ezongcolisa ngasekwazi ukutshela umfowethu omunye ukuthi emfowethu hamba ugeza nawe ukuze uba clean. Khona ezobonelela kumina ukuthi ngiclean. Amen. Ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona lokho nawe. Ngeke utshele umuntu ukuthi akayeke ukufebe wena ube ufeba. Noma ngeke utshele ukuthi umuntu ayeke ukuphuza utshwala wena ube umugwayi. Amen. Ngeke. Fanele wena ugezwe ngesigezo sezwi likaKristu. Likhuculule yonke insila yomngcolo nezinto ozenzayo zobumnyama. Ube msulwa ngezenzo zakho nangendlela ocabanga ngayo. Awukwazi ukuthi uzotshela ukuthi umuntu hamba osebenza noma ufuna umsebenzi kodwa wena uhleli nawe usebenzi. Ngeke utshele ivila ukuthi ke aleke ube ivila ube nawe uyivila. Ngokuba naye uzokubuza ukuthi why ungitshela into ongayenzi wena. Amen. Amen. Ngeke uze utshele umuntu wesifazane ukhuluma kakhulu ukuthi akathule ekubeni nawe ungakwazi ukuthula. Ngeke. Amen. Thiwa ke uhola ngokuba isibonelo. uNkulunkulu uyasihola ngokuba isibonelo esingcwele. Amen. Bonke uNkulunkulu akushoyo kungcwele. So simele ukuthi nathi sibe ngcwele uma ulibiza legama likaNkulunkulu uthi nawe ungcwele. Uma uclaima ukuthi ungcwele, uNkulunkulu ungcwele, uzoba ngcwele ngento oyikhulumayo,
uzoba ngcwele ngendlela ocabanga ngayo, uzoba ngcwele ngendlela oziphatha ngayo, indlela obukeka ngayo. Awukwazi ukuthi uzoba ngcwele umfana kodwa ubukeka njengentombazane. No. Awukwazi ukuthi uzoba ngcwele umfana kodwa ke ukhulumisa kwentombazane. No. Awukwazi ukuthi uzoba ngcwele uyintombazane ugqokiswa komfana. Amen. Lithi uNkulunkulu ke lo owesifazane angagqokisi komuntu wesilisa, nowesilisa angagqokisi komuntu wesifazane, ngokuba lokho kuyisinengiso phambi kwakhe uNkulunkulu. uNkulunkulu ukhumbuza abantwana baka-Israyeli ukuthi babe ngcwele ngaso sonke isikhathi ngoba yena ungcwele. Ukuze sithandane kufanele senze intando kaNkulunkulu yokuthi sithande yena kakhulu kuqala neqiniso lakhe. Simele iqiniso laNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu umthandile uKristu, walithanda izwe. uNkulunkulu uthande uKristu, walithanda izwe. Engangokuba wabeka impilo yakhe wabekela thina phansi. Ukuze sithethelelwe. Nekuthiwa umuntu ubekela impilo yakho phansi, okusho ukuthi ke khona into okumele uyifunde kuyena lowo muntu lo. Akusho ukuthi wafela izono zethu ngoba nake sefile sesixolelwe sekumele siqhubeke sone nezono zethu ngoba sixolelwe izono. Usho ukuthi ke lo musa lo umusa wokudlala. Ongiphe le ncwadi leyo yeZakha 24. Incwadi iZakha isahluko 24 from verse 1. Ungabi namhawu ngabantu ababi. Yeyizindaba. Ungabi namhawu ngabantu ababi. Ungafisi ukuba nabo. Yeyizindaba. Ungabi namhawu nabantu ababi. Ngithe mina kini kuqondiwe, isimo sakini senhlalo siqondile. Wena ngenxa yomhawu nokukhala nenhliziyo ebuthala uyababona uSikhotheni ufuna ukufana nabo emgaqweni. Usufuna ukuhamba uyozimisa nabo oSikhotheni emgaqweni. Kodwa incwadi ithini? Ungabi namhawu ngabantu ababi. Abantu ababi ungabi namhawu ngabo, ungaphatheki kabi ngokuthi babi. Ungafisi ukuba nabo. Futhi ungafisi ukusondeza eduze kwabo. Ungafisi ukusondeza eduze kwabantu ababi ngoba na ufuna ukuzinengela, ufuna ukukhombisa ukuthi wena ungcwele. No, abakubukele lapha kude. Nomngcwele bakho. Uma bekuthuka bakuthukele lapha kude nomngcwele bakho. Ungazenzi holy and thou lokufuna ukuyozinengela kubantu ngoba naku ukuthi wena ke ufuna nabo ukuzama ukubancenca abasondele kuwena. No, uzilandela nje utshela lakho. Ulethe umthwalo. Incwadi iZakha isahluko 23 verse 17. Inhliziyo yakho mayingabi namhawu ngezoni. Inhliziyo yakho ayingabi nawo umona ngezoni. Kepha mawube sekumesabeni uJehova usuku lonke. Inhliziyo yakho mayingabi nomhawu ngezoni. Kepha mawube sekumesabeni uJehova usuku lonke. Umsebenzi wakho njengomuntu othi uyakholwa, umuntu ongcwele, umsebenzi wakho ukuthi ukwazi ukuhlukanisa phakathi kokubi nokuhle, ngokuba izoni izoni ulalela. Izoni azisondeli ekulungisweni, kanti yini kuthiwa izoni? Ngokuba zithanda ukuhlala ebubini. Manje kwenzeka kanjani ukuthi ulungisiwe uphinde ufuna ukuyozihlalisa nezoni usondeze eduze kwezoni? Ngokuba phela wena isikhathi sakho osichithayo kufanele usichithe phambi kwaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, ulifunde indlela zakhe zokulungiswa, ukuze wena uzokwazi ukuthi ugweme ukuba yisoni. Yes, Lord. Ubuyiselwe endleleni eqondile.
So uma sewulungisiwe Amen. unamandla ukuthi ukwazi ukulungisa nabanye. Amen. Akusho ukuthi ke uhamba usondeze eduze kwezoni. No. Amen. uNkulunkulu uthi uyabazi engabakhe. Amen. And ubebiza izimvu zakhe. Uzibiza ngamagama. Ziyalazi igama, ziyalazi izwi lakhe. Akazikhubi. Uyazihola. Sihola umoya oyingcwele. Incwadi umshumayeli isahluko 12 verse 13. Nakhu kuphela kwendaba. Umphela ndaba uthi Lapho sekuzwakele konke. lapho sekukhulunyiwe konke kwezwakala bonke abantu bezwa. Mesabe uNkulunkulu. Wena umsebenzi wakho ukuthi usabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. Hlale phambi komyalo kaNkulunkulu ibe isithekelelezo emqaleni wakho ikuhole kuzo zonke izinto ukuze noma kuthiwa ke usuyaphuma endleleni ikubuyisele endleleni uyifumbathe ibhalo esigwebheni senhliziyo yakho imiyalelo kaNkulunkulu Ngokuba lokho kungokwabantu bonke. wonke umuntu umelwe ukuthi ke abe nolwazi. Ingakho ngithi mina ke angifuni ukubukela umuntu phansi ngokuba yini ke sonke sikumele ukuthi silungiswe. So uma wena wenza into engalungile kumsebenzi wami ukuthi ke ngikuyale bathi iBhayibheli futhi liyangikhuza ukuthi ngigweme ukuyala isilima ngokuba ke siyongenza ngifane naso. Ingakho ngima la ngishumayela ivangeli ukuze lowo limfithayo limlungise. Kodwa isibula sizoncapha sibhekele ngokuba yini ke asikufuni ukulungiswa. Usezinikele ekutheni aphile impilo yobubi. Ngisho ungazama kangakanani uthi uphulukisa umuntu ebini uma esezinikele kuba kufana nokuthi wena uthela amanzi emhlane wedada. Amen. Achitheke abhekele uthi uzama ukumkhombisa lokho akuzibe abhekele ngokuba yini ke yena usezinikele ekutheni yena ufuna ukwenza lento afuna ukuyenza eholwa inkanuko zakhe. Incwadi iZakha isahluko 24 verse 2. Ngokuba izinhliziyo zabo ziceba ukuchitha. Inhliziyo zabantu ababi ziceba amacebo azo ukuthi zichithe okulungile. Yayizo indaba. Nezindebe zabo zikhuluma ngengozi. Ngithi mina uJesu Kristu wayekhuluma nabo abaFarisi nama high priest nabaSadusi. Kukho konke ekhuluma kubo. Kodwa still babehamba bayokwenza amacebo ukuthi bamchithe. Ngokuba yini ke into vele esenhliziyweni nomqondo womuntu onakele ukungcola akafuni ukulungiswa. Angikathali ukuthi ngabe umuhle kangakanani phambi kwamehlo omuntu ongcolile. Uma engakufuni ukulungiswa ngeke aze akufune ukufundiswa. Ngeke bantu beza ngenzuzo azenze abe muhle eze ngobuqili. Uma engayithole into ayifunayo noma uma eseyithole into ayifunayo bese kuvela ama true colors. Amen. Ashintshe umuntu akujikele esiswini njengotshwala. Uzithole sewuzibuza ukuthi hawu ngoba wena nje ngikwaze kanjena wasuba kanjena manje na useshaya indimba lokushoya akasekuzwa ngokuba yini usecikekile. Abantu bayacikeka leminyango. Amen. Mase kuvela ama true colors.
Yingakho iBhayibheli isifundisa ukuthi sibe ngcwele. Ngokuba abantu banamacebo abawacebayo ukuze azuze, ngathi ngisho umuntu uyafuna umsebenzi uqamba amanga. Yes, Lord. Aplani ukuthi uzoqamba mapha amanga ukuze ezowuthola umsebenzi. Uzobe bese uthola lo msebenzi lowo. Aphinda nyaze lo msebenzi. Acomplain lo msebenzi. Aqamba amanga ngabaphathi lo msebenzi. Alove emsebenzini, aqamba amanga ngokulova kwakhe emsebenzini. Amen. Yini? Ingoba akazazi ufunani. Abantu abaningi bafuna imali, uma esenemali ufuna ukujabula ngemali kuphela. Injabulo yakhe ilele emalini. Baningi abantu abasebenza imisebenzi abangayifuni ngoba nako befuna nje imali. Yes, Lord. Yingakho kuthiwa ngidayisa imphefumulo yenu ngenxa yemali. Yingakho ngithi mina ngingamane ngihlale kuthiwa ngisebenzi kodwa ngenza izinto ngezandla zami ngiziphushele kunokuthi ke ngifuna ukuzicindezela ngento engazahle ukuthi angifune egcineni izongenza nginyaze. Sizani ukuthi uthola leyo position oyitholayo ngokuthi ke ulalele intombazane noma ke intombazane wena uthe intombazane ayilale nawe ukuze wena uzoyinyusela ku position noma uzoyinyusela imali. Amen. Kusizani ukuthi ke uthozo iqasha intombazane kodwa futhi alale nawe. Unonkosikazi ekhaya. Wena uhlukile nomuntu ozibengulayo, uyazibengula. Yes, Lord. Nawe umuntu osifazane bese uya position awubi naso isibindi. Ngesingisi courage. Awubi nayo respect yale position okuyona ngoba indlela ethole ngayo ibe umnuku. So, namacebo enwenzayo obubi ukuze ngizuze. Iwona lamahubo lamacebo enu isincwadi yamahubo chapter 9 verse 17. Ababi kumele baye esihogweni. Namacebo abo amabi. Ongiphe lapha incwadi iqhubekele incwadi ezakhe 24. Hallelujah. Incwadi yezakha sahluko 24 verse 2. Ngokuba izinhliziyo zabo ziceba ukuchitha. Izinhliziyo eziceba ukuchitha, ukujabulisa ngenhliziyo okwesikhashana. Lalela, ngisho abantu abadala utshwala bayakhanukelana. Taxman bayakhanuka ngokubuka amathanga engane encane. Ufuna ukuchithela kuyona imbewu. Nezindebe zabo zikhuluma ngengozi. Ayikho into abayikhulumayo eyiqiniso ngoba enhlizweni zabo izinto abazicebayo zukukhohlakala, ubumnyama, ububi. Yini? Akekho uNkulunkulu kwipresence yabo. Abanayo imfundiso. Ene umuntu ongena imfundiso uyakhanuka yonke into ayikhanukayo uyafuna ukuyithola. Angenza noma ngabe yini. Taxman angagibelisa ingane ngaphambili ingakhokhi aphinde inike imali yokuthi ithenga ikonto esikoleni ngoba nje ufuna ukungena emathangeni nayo. Nothisha esikoleni angaphasisa ingane engazilutho eyisifula eyisidomo ayiphasise ayinike ngisho imali yokuthi ithenge ukudla noma iphathele umphako ngenxa yokuthi ufuna ukulala nayo. Uyothi angayigcwalisa inkanuko yakhe bese afuna ubona enye ingane. Usecikekile le ngane leyo aseyichithele kuyona. Yayizindaba. Uyasebenza umuntu uthola umsebenzi ade ehlupheka engasebenzi ube ngabona amantombazane. Kodwa bese eqala sesebenza segqoka kahle useyaqala singane ezipakishile nengane ezipake kahle. Satan. Yini? Inhliziyo ingumkhohlisi. Amacebo asenhlizweni maningi. Kodwa manje aweneli. Akwenza ube isigqila. Sokwenza izinto ezimbi njalo.
umlomo wabo yabona umuntu umuzwa ngendlela akhuluma ngayo ukuthi enhlizweni yakhe kuhlelile. Yes, Lord. Ogxekayo unenzondo. Amen. Ohleze egxeka abanye abantu, egxeka izimo. Yes, Lord. Wothuka inhlamba njalo. Unenzondo. Unenkinga ngaphakathi ayithwele inkulu. Yes, Lord. Abezenza ingcwele engcwele same time. Kodwa inhlamba iphele emlomeni wakhe. Ohleze ekhala njalo. Unenkinga, uhlukumezekile. Kancane kancane inancane uyakhala. Uhlukumezekile. Noma uxoxose kakhulu. Akakwazi ukuphendula inkinga. Akafundisekanga ukuthi inkinga zihendlishwa kanjani, zibanjwa kanjani inkinga ukuze ukwazi ukuzilungisa. Indlu iyakhiwa ngokuhlakanipha. Indlu yakhiwa ngokuhlakanipha. Iqiniso ngokuqonda. Iqiniswe ngokuqonda. Yezindaba. Indlu iyakhiwa ngokuhlakanipha. Awuthola ukuhlakanipha esikoleni. Esikoleni ufundiswa ukuthi usebenze. Hallelujah. Esikoleni nonke nifundisana ukuthi nibe yisebenzi. Kodwa ngapha kaNkulunkulu fundisana ukuthi uphile ngokuqonda nangokuhlakani. Amakamelo agcwalisa ngokwazi. Ngokuba lamakamelo akhe agcwala ikhanda, agcwala information kaNkulunkulu, agcwala ulwazi nokuqonda nokuhlakani kaNkulunkulu. Ngayo yonke ingcebo enqabileyo nemnandi. Yezindaba. Hallelujah. Ingcebo asikhulumi ngengcebo yemali. No. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. No. Yes, Lord. Sikhuluma ngengcebo yasezulwini. Hlakani kuNkulunkulu. Intonga nodondolo. Esikhuluma ngakho. Iyona kuphela into esikhuluma ngayo thina besikhuluma la. Singa asizibekeli ingcebo yasemhlabeni. Ngokuba lemhlabeni khona amasela. Yes, Lord. Lemhlabeni khona ukubola. Lemhlabeni khona uSathane. Khona ababulali lemhlabeni. Ingakho singafuna ukuzibekela ingcebo la emhlabeni. Kodwa ke ngokuthi ke siza phambi kaNkulunkulu afika sitshela ukuthi yini ekumele siyenze. Ngokuba konke okusemhlabeni inkanuko yenyama nenkanuko Ngibheke incwadi futhi. Phinde uhlehle kancane bayitshela ukuthi ke ubuhlakani bakha indlu. Indlu iyakhiwa ngokuhlakanipha. Yezindaba. Uthola unkosikazi ongafundisekanga. Ngeke uze uwakhe umuzi. Umuzi weyinkinga lowo. Yes, Lord. Yezindaba. Uthola umkhwenyana ongafundisekanga. Ngeke uze lakhe ekhaya. Umuzi weyinkinga lowo. Yes, Lord. Ngokuba yini? uNkulunkulu akekho lapho. Angikhathali ukuthi ke ngabe ubaba wakho wakutshela ukuthi obeka inkomo noma ukunika imali, kodwa bese uthatha unkosikazi oyisibula. Izincwadi kungcono ukuhlala phezulu ekhoneni endlini yophahla kunokuthi uhlale endlini enkulu kodwa manje ehlezi kunengxabano phakathi. Yes, Lord. Ngokuba unkosikazi wakhona unolaka. Ubuhlakani bukaNkulunkulu buletha ukuthula. Bakha indoda eqotho. Bakhe umuntu osifazane opheleleyo omesabayo uNkulunkulu. Indlu yakhiwa ngokuhlakanipha. Indlu yakhiwa ngokuhlakanipha bese kuthi amagumbi wonke phakathi. Iqiniso ngokuqonda. Ukuhlakani bekungenile le khona enhlizweni ekwaziyo ukuqonda. Amakamelo agcwaliswa ngokwazi. Ngayo yonke ingcebo enqabileyo nemnandi. Ubuhlakani kaNkulunkulu bunqabile kubantu abayihula abazimele. Ngokuba yini ke? Bazitshela ukuthi bahlakaniphile ngokwabo, abamdingi uNkulunkulu. Kodwa manje baphuma bengena ezinkantolo, amacala bayadivorce.
usudivorce kwaze kwawu4 uhamba baluleke abazokululeka abakuthathela imali yakho kodwa sinawo abaluleki wethu thina olungileyo Jesu Kristu uNkulunkulu wangonaphakade Makabonge uJesu. uyena ophethe umbuso wokuphila uyena ophethe ukuthi thina sibe qotho ingakho sibiza sini-invite sithi wozani kuKristu uselapho uhambe incwadi ya-Isaiah chapter 55 verse 1 wozani kuKristu nizophuza mahala nidle mahala Amen. Incwadi kuIsaiah isahluko 54 55 verse 1. Nina nonke enomileyo, nina nonke engenalo ulwazi kaNkulunkulu, nina nonke enihluphekile emoyeni, nina nonke enixakwa imishado yenu, nina nonke enidukile enibulawa ubufebe, nina nonke enibulawa inkanuko, nifuna ubulungiswa. Uyanemeza uJesu Kristu uthini? Nina nonke enomileyo, nina nonke enomileyo, nonke nomile nifanele ugwadule. wozani emanzini, Wozani kuphi? wozani emanzini, Yekani ubhiya, yekani cold drink. Awudingi cold drink manje, no, uzoyiphuza later. Ubhiya ulahle uchithe, ungasasondela bona ubhiya, no. Nina eningenamali, wozani nithenge. Akufunwe imali yakho ke la. Sentshela ngosonke isikhathi sithi la, haleluya, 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 haleluya. Ayifunakali imali yakho la. Akufunakali imali la. Wozani nithenge. Wozani nizothenga ngaphandle kwemali. Nidle mahala. Wozani nithenge ngaphandle kwemali. Wozani nizothenga ngaphandle kwemali. Ukukweleta ubhiya ube nezikweletu zikabhiya. Wozani nithenge ngaphandle kwemali. Shiya iwayini. Chithe le wayini leli. Yebo iwayini nobisi. Uzophuza iwayini lobuhlakani. Kungabizwa lutho. Iwayini igazi likaJesu. Iwayini igazi likaJesu lesikhuluma ngalo la. Kungabizwa lutho. Sikhuluma ngobisi, ubisi, ubuhlakani oqinisa amalungu omzimba wakho. Kungabizwa lutho. Konke kuKristu. Amanzi okuphila akuKristu, aphuma edwaleni, idwala nguKristu. Nichithelani imali kukho okungesikho isinkwa. Why waste imali yenu ngobhiya? Namantombazane. Niyichithelani imali kukho okungesiso isinkwa. Why waste imali yenu kulabafundisi benu abanganibizeli ekulungeni, abanganikhuzi ekuthenini yakuba izoni? Why niloke ninikela lapho? Nenzuzo yeni kukho okunganelisiyo na. Angiguli nabafundisi benu banitshela ukuthi ke uNkulunkulu uzobusisa ngemoto, uNkulunkulu uzobusisa ngomuzi, uNkulunkulu uzobusisa ngomunye umfazi. Lezwa yonke leyo ukukhohlakala, ukufuna isikhohlakala sikhuluma ngomunye umfazi, umfazi wakhe saphila. Why imosha isikhathi? Nidlala ngesikhathi. Nichithelani imali kukho okungesiso isinkwa. Nibathengela izimoto labafundisi benu nalaba-false prophet benu. Nenzuzo yeni kukho okunganelisisi. Niphila ebufebeni, nisebenzela ukuthi nifide imindeni yabantu ngenxa yokuthi nje anikwazi ukuziqoqa, anifundisekile. Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle. Yezwa indaba uthi ngilaleleni, uqala ufuna ulalele usho ukuthi khona kumele uyenze. Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle. Zehlise, zithobe. Uma ufuna ukudla ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, zehlise zithobe. Zazi ukuthi wena uyisoni, u-empty. Umphefumulo wenu ujabule ngamanoni.
akusuka uzojabula inyama la kuthiwa uzojabula yini umphefumulo wenu ujabule ngamanoni ujabule yabona imfundiso kaNkulunkulu it's the best education ever yes God awutholi i-PhD ne-degree na wonke lama-diploma na wonke ama-qualifications abanika wona TGP no uNkulunkulu uthola amanoni ufike haleluya uthola amanoni umphefumulo wenu ujabule ngamanoni azojabulisa umphefumulo wakho akukhulise ithini eqaleni lithi wena enomileyo wenina nonke enomileyo wozani nizophuza wozani emanzini wozani nizophuza kuKristu wozani emanzini nina eningenamali lalela wisigwili awunamali uNkulunkulu lalela ngoba ngifuna bavezele hambe kwincwadi yesambulo 3:17 wisigwili awunamali uNkulunkulu uhluphekile awunamali uNkulunkulu uma ungenabo ubuhlakani bukaNkulunkulu uhluphekile u-empty u-broke haleluya u-broke haleluya glory to God incwadi isambulo isahluko sesithathu haleluya u-broke unxaniwe womile ukwathule ubhiya wakho ngeke uzuqede lokoma lokhu le mali yakho enebhenki ngeke izikwazi ukuthi icebise umphefumulo wakho yangindaba haleluya glory to God amen incwadi isambulo isahluko sesithathu verse 17 ngokuba uthi ngicebile ngokuba uthi ngale badlala yakho ngale millions akho egcwele ibhenki ucebile kangisweli lutho ayikho into edingayo ngoba nakho ukwazi ukwehla wenyuka unezimoto zonke unabantu besifazane bonke olala nabo unempahla zonke ozigqokayo utshela ukuthi wena ke awusole lutho kanti kawazi ukuthi ngolusizi kanti awazi ukuthi wena ngolusizi yazi ubuda emanyeleni osizi nokuhawukelwa uNkulunkulu uzuyahawukela uyakudabukela ngendlela oyiyona nompofu uyahlupheka nophuphuthekayo ufana nempuputhe edwanguze ebumnyameni nohambaze unqunu okuwesi nakho konke ngaphandle kokuhlakani kukaNkulunkulu unqunu amen yayizwa indaba amen ngiyakululeka ukuba uthenge kimi nasi isiluleko sokuthi ke uzothenga kuNkulunkulu igolide elihlanzwe ngomlilo elihlanzwe ubuhlakani bukaNkulunkulu lobo imfundiso kaNkulunkulu le ukuze ucebe ukuze ube isigwili awukhokhanga mali uthatha nje ukuzithoba kwakho wazehlisa wathatha indlebe yakho wayibeka kuNkulunkulu nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe haleluya glory to God haleluya ngithi mina ke uzonika umisi uphuze lona manje usegqokisa ingubo ezimhlophe konke kwaNkulunkulu kunama details omele uwazi ngakho kungabonakali ihlazo lobuze bakho nomuthi elizenzela zona ngokuhlakanipha kwenu ngokutshela ukuthi niyazi no clever anibona ukuthi nizibula namba nqunu nidinga nje uNkulunkulu ukuze nipheleliswe and uNkulunkulu akanandaba nemali yakho uzoya naye esihogweni lo mali leyo nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho ngokuba uphuthekile ngokuba uyimpuputhe uzonikwa umuthi wamehlo okugcoba amehlo akho lelizwi lesifundisa ngalo laKristu ibona muthi lo avula amehlo ukuze wena uqale ukubona bese uhamba ngendlela eqondile uhamba ngokuqonda yezwe indaba uNkulunkulu uyasithanda sonke bonke engibathandayo ngiyabasola haleluya glory to God uthi bonke abathandayo uyabasola ngibalaye bese abanika iziyalo yabona ngize isibonelo nami uqobo ngithi uma ngonile ngithi uNkulunkulu ngilaye
ngikhombisa indlela uNkulunkulu ngisoni ngiyazi Nkosi akukho engizokwenza kupheleliswe akekho umuntu operfect kodwa ke uNkulunkulu siyalungiswa bonke engibathandayo ngiyabasola kepha ngokusithanda kwakhe uyasisola ngibalaye lezi ndaba sithola iziyalo kuNkulunkulu sithola ukululekwa kuNkulunkulu ngakho ke shisekela ukuphenduka nawe shisekela uphenduke manje phuma ebusebeni amen phuma ekuyeni ekutheni ube umphingi amen phuma ekuthakatheni amen yeka driver noma taxi man ukulala nengane ezincane yes Lord wena umuntu osifazane yeka ukudayisa ngomzimba wakho wena mfundisi yeka ufundisa imfundiso yamanga ukuze uzozuza iphakethe lakho lesisakho wena mthakathi yeka ukuthakasha yokuphatha imithi netabutabo wena mprofethi wamanga amen hlala phansi amen uphenduke amen yes Lord phendukani amen amen bheka ngimi ngasemnyango ngingongqotha uthi uJesu Kristu umi ngasemnyango uyanokha haleluya uma umuntu ezwa izwi lami uma umuntu ezwa lelizwi lesishumayelayo likaKristu avule umnyango bese uyavula umnyango wakho uvule uqonde kwakho uvule indlebe zakho uvule amadlebe akho amoya amen uthi uyongena ngiya kungena kuye bese ahlale nawe ngidle naye bese edla nawe naye adle nami nawe bese udla naye sowudla nje ubonye udeke itafula noKristu deka itafula phambi kwezitha zami ugcobe ikhanda lami ngamafutha indlebe yami izindebe zami ziyachicima amen ezindaba amen haleluya Act 2:38 haleluya simele ukuphenduka sivule ukuqonda kwethu samukele uJesu Kristu ngenhliziyo zethu sizithobe phambi kwakhe amen incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38 ngokuba ubusisiwe ongahambi ngezindlela zababi nangemiyalelo yabo ongami endleleni zababi sibiziwe edilini likamkhipheni yes Lord sibiziwe emcimbini welembe haleluya amen haleluya incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38 uPetru wayesethi phendukani Petru wayesethi-ke phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo ofanele abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele lesi ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wayeseqhubeka-ke wabayala nangamanye amagama amaningi wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo amen amen Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga Nkosi ngobufakazi bakho obuqinisekileyo siyakubonga Nkosi kuba wena ungcwele uthembekile awufani nomuntu Nkosi kuba wena uyisole ngoba ngempela Nkosi lokho okushilo kuyoba yilokho okushilo umhlaba nakho konke okuphakathi kunesikhathi esibekiwe la kuyophela ngakho khona kodwa umuntu esemhlabeni usamnika isikhathi Nkosi ukuthi eze kuphendukeni izwi lakho libathinta abantu bakho libakhulule kuwo wonke amakete angababophile kuba loyo nalowo ozizwi lakho athambisa inhliziyo yakho ayibone ukuba yisoni aphenduke abhaphathiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngokuba kukho ukuthethelelwa kwezono zethu samkeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele
Baba konke lokhu ngokwabantu bonke akukhokhwa mali Nkosi njengoba ushilo ezwini lakho ukuba size sithenge kodwa singenamali. Abantu mabathambisa inhliziyo zabo bakwesabe wena Jehova ngoba iwona myalelo lona esinikwe wona. Sihambe ngezimiso zakho nangomthetho wakho. Siyabonga ubuhlakani bakho Baba obungayelwe esikoleni. Thinta inhliziyo zabantu bonke Nkosi. Uba bathatha isinqumo namanje kusayi namhlanje ilanga lisabalele bakwazi Nkosi bakufune bakufumane usanokufunyana. Egameni leNkosi yethu Jesu Kristu namandla kuze kube phakade. Amen. Sibonga bazalwane. Ngomusa weNkosi. uBright uzoshiya inamba kulabo abafuna ukubuza imibuzo mayelana nokubhabhathiswa noma nemibuzo ephathele neBhayibheli. Amen. 066 566 9245 ngizoyiphinda 066 566 9245. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Siyabonga bazalwane, siphinde futhi sibonane ngokuzayo inkosi mayivumile. Amen. Amen.